Izolo izolo bengisesibhedlela, bengingaguli, but njengomuntu omusha ngithe angigudle ngihambe kuyozibukela. So kwamanye amawodi bekuyi-normal flu, bebekhwehlela, ububona ukuthi umkhuhlane amakhaza ozozidlulela, so bebedinga leyo medication bese beyavuka bayaziphilela. Kanti uma ungena ngasemnyango, ogogo nomkhulu bebekhala ngokuqaqamba kwezinyawo, onesi bebalula amajaqamba bebaqeda amahlala khona kabawo. Izolo bengisesibhedlela, mani nifisa ukwazi ukuthi ngiboneni, nawe ungashona khona kuyozibonela. Obekubuka kakhulu ilapho ngidlula khona kwenye iwodi esabusaba, bebenqamuka ingalo nemilenze. Mangibabuza bathi babedle utshwala beshayile, bona babeyizigogo zezwe. Bathi sebetshela mina konethuba uthi ungashayeli uma uphuzile, bathi bona sebenjenge-tear gas, bangalithokozela elinye ithuba, but baphuzile. Nancane bekudlala esibhedlela, bekushubile. Bathi okubekubi kakhulu ilapho ngidlula khona ingane encane ena-14 years isimboziwe ngoba kuthiwa isishonile. Odokotela bathi bahlulekile kuyibelethisa ngoba isencane, bekuzoba ngcono kube kumuntu omdala obesekhulile. So bengilokhu ngigudla ngigudlile, angiphiwe kunye kungithusile ngoba ngigcine sengilale ngingadlile. Izolo bengisesibhedlela, mani nifisa ukwazi ukuthi ngiboneni, nawe ungashona khona kuyozibonela. Obekubi kakhulu ilapho ngibona khona omunye usisi obebuye eseqinile, but bengisaba ngisho kumbheka ngoba i-condition abekuyo ayilungile. Onkosi, ngenze njani ngoba ulokhu engijongile? Bathi uyangiqhweba kumina, azifuni kusho okuthile, athi ngiyazi awusangiboni ngoba umuntu usegulile. Bathi esikhulu ngangade ngifunda nangu umadlala silindile. Ngathi muphi yena? Lwasempuphumeni wayede ehlaniphile. Wathi yangiyazikhumbula lezo zinsuku, but umhlaba sewushintshile. Bathi ngiyathokoza mangibona abantu abanjengami sebephumelelile. Bathi sengicela ukuthuma wena okwazi ukuthi akhulume nesizwe, ukuthi sizwe utshela abantu abasha lo myalezo ukuthi abawuzwe, ukuthi asizindlela ezinqamulayo emfundweni kubamba ezingelayo. Izolo besishaya indiva ngoba sisiyaziphilela, bheka mina namuhla sengisesibhedlela ngiyazigulela. Ubatshela ukuthi ngithe aboyinqanda ey'ndleleni eziye ey'nkwarini nasemaphathini, ngoba indlela zasemaphathini zihamba ngophathini, but sukusuwedwa uma ngabe usuye enhlabathini. Wakhwehlela ephindelela, yadumela phezulu imishini, ngagijima wabiza odokotela, safika seyicishile. Bathi alehla ngalingehlanga, usindile. Bese kushaya isikhathi washini bamboza, amazwi akhe asale edlala kimi. Ingakho namphakathi wase-South Africa sengithi angiwadlulisele kini ukuthi izolo bengisesibhedlela, mani nifisa ukwazi ukuthi ngiboneni, ngathi kushivile, ningashona khona niyozibonela. Siyabonga, Mpungose.